Nginibingelele nginamukele kuphina kuphi la ubukele khona uhlelo ye-MNTV channel ubukilelayo ngumsizi umfana kaNtshangase. Uma sithi ziyohamba izinsizwa kusale izibongo sikhuluma ukuthi umlando wamaqhawe namaciko asashiya emhlabeni awusoze waphela ngendlela abasebenze ngayo besebenzela amagama abo. Akulula-ke ukusebenzela igama. Namhlanje ngithiya sikudonsele uSbongiseni umfowabo Ntombela Mphondi insizwa ebeyicula lapha wamaGeza Amahle ishaya u1 onenkosi phakathi. Ngethemba ukuthi uzothi uma uyibuka lapha ekhaya uyijabulele kakhulu ngaphansi kwayo i-MNTV channel. Ngibonga kakhulu kubantu asebesubscribile nawe aka-subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe ukuze ungaphuthelwa izinhlelo ze-MNTV channel. I-MNTV channel ihamba phambili. Igama lami nguSbongiseni wakwaNtombela enkandla. Engidume ngalo igama ngidume ngokuthi nguMphondi. Ukusebenza le ndoda ngaje ukuthi ukusebenza nendoda le esibambisene nayo ke umtshengiseni lo wakwagcwenza. Umtshengiseni wakwagcwenza eMsinga. Bese kuzoba umunye futhi umzameni wangubani eMsinga. Bese kuzoba umunye ukuthi umdingiseni Khanyile ubhonya phansi. Siqale nabo niphela uqala kwami ukusebenza nomtshengiseni ngiqale wayesasebenza nelinye iqembu. Ngicabanga seke wathi ukulishwa kwamaqembu akade ukusebenza na. Okay, mina ngangigida ke lawo maqembu lawo ke. Ngizenzela kanama kuyimkhuba nje yami ke. Ngigundele izimpandla mhlawumbe abaningi abaziyo bawo khumbula nje. Okay, saqala lapho ukusebenza naye. Okay, kwaze kwafika isikhathi sokuthi hayi nathi sesibona ukuthi umuzi usumkhulu masizenzele inqiwa lethu. Okay, saze sivula ke nayo indoda leyo umtshengiseni nomzameni kwazoba yimi kwesithathu. Sasungula iqembu lamageza Amahle. Kodwa kumlidi wakhona umuntu lo ngasho ngithi uyangamele umtshengiseni wagcwenza. Kodwa umuntu esizana naye kakhulu nje sisizana sonke. Ngizobonga kakhulu nje laba abangiletha kulomhlaba inkosi yami. Ngibongisa lokwazi sami uManjilo. Ugoodness igama lakhe lesilungu Thofu. Umama ngizala bese ngibonga insizwe engizalayo uMgezeni waNtombela. Yebo ngithi ngibonga kakhulu noma bengasekho sengisele nomama ke nje kuphela. Noma bengasekho ithi kodwa bangisiza bangiletha kulomhlaba nami ngaze ngenza into ethandwa abantu. Nami engiyithandayo futhi. Angibonga kakhulu ukuba abathandi bomculo nabalandeli nje bomculo wamaskandi Nkosi yami. Ngithi lokho abakwenza ngathi bangaqhubeka bawuthande njengoba bewuthanda nje umculo wamaskandi. Ngibonge kakhulu kwebhuti wasinyatulula Nkosi yami siso sizini. Ubhuti ukuthu sikhumbuzo nomene usixhoko. Uyena umuntu wasithatha wena uyiproducer yethu nje kumanje. Uyena umuntu wasisiza amakhampani amaningi esichithele izandla. Okay, bese ngibonga kakhulu nayo indoda lesibambisene nayo umtshengiseni wagcwenza ethi akhule kodwa ngagogobi. Ngiphinde futhi ngibonge kumzameni wangubani ethi Nkosi isibekelena nje bakhule. Bese ngibonga umdingiseni Khanyile futhi odlalela iligida. Ngibonga kakhulu.